sizothandaza mhlawumbe khona emini kule celebration othi nami Nkosi umsebenzi omuhle uqale kimi wensindiso Jesu nami mina angizange ngamamukela uJesu ngiyamdinga mina ngiyayinikela nanku umsebenzi waseCalvary nanga walena emthini wehlaso elithi iBhayibheli ngemifimbo yakhe siphilisiwe izono zethu zabalelwa kuye. He died for me. Oh, I love you. Ukuthandazela uphakamise isandla sakho mawukhonza imphosto olithandaza nami baba umthembu ngiyamdinga uJesu nami ngiyazinikela kuye. Cela uphakamise isandla sakho saba right sedlula ikhanda lakho wena uthi Jesu nami ngiyazinikela namhlanje. God bless you baba. God bless you ndodakazi. God bless you mama. Oh yenzeke inhlekelelo sebenza uNkulunkulu in your life. Phakamisa isandla sakho saba right. God bless you sis. Ngiyamdinga uJesu. Sonke sasiphakamisa samphuma phambi kwabantu. Sivalile amehlo ethu cela kini niphakamisa izandla. Nize kimi nikhulekele. What a celebration. Yokuphunyuka kwenu. Nize nje mina ama-ushers will help you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Oh, I love you.
Nkosi Jesu siyakwamukela namhlanje iba inkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu ngegama lika Jesu. Athi ndawo kusukela namhlanje siyazinikela sibe zidalwa ezintsha. Izwi lakho mawumuntu kuKristu wisidalwa esisha okudala ngedlula bese kuvela okusha ngegama lika Jesu. Baba siyabonga sesizelwe kabusha sesingabantwana bakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Simshayela izandla uNkulunkulu kuyenzeka. Baba wethona amandla mbeka isandla phezu komntwana wakho. Ngiyamthandazela awungenzeki kubantu wena kuyenzeka mfihle in the mighty name of Jesus. Baba namandla ngiyamkhulekela umntwana wakho uNkulunkulu angadisijina ikhaphile fihle ngegama lika Jesu waseNazaretha. Hlanza izono zakhe in Jesus name. Baba namandla izwi lakho lidongezeke kubantu wena uyasiyakunikela kuwe uyamphilisa ngegama lika Jesu. Baba namandla Baba wena uyela kuwe thanda wena uyamenzela kuhle phakama phezu kwakhe ngegama lika Jesu. Asimele nyawo sisho ngomthandazo Baba egama lika Jesu. Namhlanje siyabonga ukufika kulolu suku lwale minyaka sikhonza sekule ndawo sikunikeza udumo namandla ezwi lakho inkazimulo yakho ayibe phezu kwethu senze sibe nobunye ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba siyabonga ukwazi ukuthoka lumsebenzi empilweni zethu uyakufeza uze bele usuku lukaKristu. Siyabonga Baba ukuthi yonke into emaphambi kwethu ayizuba namandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. Yes Lord, yes Lord, yes Jesus. Yes Lord, yes Jesus, yes Lord. Yes Lord, in the name of Jesus. Yes Lord, yes Alpha. Ngegama lika Jesu. Baba ngiyathandaza ngiyakhulula isibusiso phezu kwamandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele awuliwa nawe